Hey, wow, bashana, kushubile, bashana. Silokho siqhuma njalo isibhamu, bashana, konanda, bashana. Bashana, ulokhu udabuka kanjalo umswani emadodeni, bashana, ufithiki ande ebhalwe ukuthi siyawuhlukumeza umphakathi, siwuhlalisa libhojozana kuyabashubela, bashana. Bashana okwabafana ukuthi singamane sife kunokuthi siyeke ukuhlukumeza umphakathi siwukhuthuza siwubulala iyona ndlela esiyiphilisa ngayo le abakasidlodlo bashana hlome beyingovolo bethungatha imkhulukuthu bashana eyingozi bashana ephusha boma organized crime bashana boma murder and robbery bashana batheleka ndawona thizeni bashana konanda bashana bashana ithe ifika lezi gogogo vulani wemadoda ithabakasidlodlo bashana wazwakala omunye ethi goani nazinja nifunana sikho ethe basamangele nje umshana bakasidlodlo besaxayekile uthi hawu kwenzakalani la ezalungisa amapayipi lezi ngikhala bashana washo ukuthi inyanga yabo bashana yakhona endaweni yathi nina bafana abakadlodlo benezilutho ngishangatela zenzima kabla bafana konqamuka umuntu anohlala kubona nilenge kubone izithonto nibenze njalo bafana kusho mina nikhululwa yimini inkuzimalanga yakhokovula zathi abanquma lezi bashana bakasidlodlo umshana sasho naphansi zakasidlodlo umshana zithatha ikhafa kwasho ukuthi abafana ababuzanga elangeni bashana senkunzi ze-elite unit lezi umshana la kwasazilisiphula ikhanda womshana eziqongqotha usuthi yosithele ekhoneni womshana kuthiwa hayi umgejile womshana mabevela ngale khoneni bathola ukuthi hawu uthahleke ulimi kulelinto impukane womshana kwandiza iChucktail kubhedile kuwena womshana hayi zavumbuka lezi zakasidlodlo womshana sikhavana ishaya itumbling igcwala kubona bafana womshana sholonto bashana shinqibhobho kwabukeke ubekhala bafana bethawo kade anidlaliswa yini nabakasidlodlo bashana bekhala nabadlodlo bethe bafana sidlaliswa thina kanje nayichukuluzi semgodini wanzo imela yini wayisusu zoyimela yini hayi kwakhalisa likwazi womshana sakamakhelwane sathi awu kwaphela ngalabafana kodwa kade ngasho ngathi yibo labafana abahluphayo la endaweni hayi kwababhedela womshana waqhosha ishoba kwaba uthula lalela amazolo ubashana wasaphaza kupopcorn kwachitheka amakhoki kwabashubela womshana akukho kubamsana lapha konanda womshana abantu bexhashazwa kungekho kubamsana isaso sholonto bashana basopa lo kyo plan tuqa sazokhala umndeni bashana lokho abafana bekuyisonto la kuyilungele kudlala negospel